Uyazi mangicabanga ukuthi bangakanani abantu ababengitshela ukuthi lento yesithembu angingayenzi noma lolu hlobo lalomuzi engiwakhayo angingawenzi ngoba mhlambe ngiyingane futhi ngizohluleka okusempeleni babecabanga ukuthi nje ngicrazy noma ikhanda lami alisile kahle. Ngiye ngithi manje mangicabanga indlela lomuzi umuntu awakhe ngayo nosuyiyona ngizibuza ukuthi kube ngabalalela labantu ababethi yazi Mseleku lento yesithembu izokuhlula, lento yesithembu inzima, lento yesithembu ifuna amadoda anemali, ifuna amadoda anamandla, ifuna amadoda azumuthi, ifuna amadoda ajulile. Ngakube kwenzakalani? Mina ngesikhathi ngiqala isithembu ngangineminyaka ewu23. Ngifuna ukuthi ngibe nalomuzi enginawo. Enhlizweni yami ngazitshela ukuthi no, lento yesithembu ngeke izingihlule ngoba ingxenye yokuthi mina mangifuna ukuba indoda ezokhula, ngifuna ukuthi ngikhule kanjani. Isithembu was part of that. Secondly, isithembu kumina ngangisibuka njengendlela engifuna ukuphila ngayo. Ngangifuna ukuthi ngiphumule obala ngiqashule ngithi nayo indlela engifuna ukuphila ngayo, nazi izinto engifuna ukuzenza. Manje ngiye ngihlangane nalamanye amadoda nabanye basekhaya ababethi wena mfana uyagula, ngeke izikulungele lento yesithembu yahlula amadoda anemali. Phela ngoba isithembu mina ngisiqala ngoba nginemali. Ngasiqala nje ngoba kuyinhlobo olithize lempilo engilithandayo ngase ngiyalenza. Ngizama ukuthini ngalokho? Ngizama ukuthi kwesisikhathi baningi abantu abasi-discourage endleleni masinembono abacabanga ukuthi mhlambe lembono impossible ukuthi singakwazi ukuyenza. Ngifuna ukuthi kubona wonke umuntu olapha ngaphandle ungalingi ulalela abantu. Mawunephupho, iphupho into yokufelwa, iphupho into worth living for as well, into worth dying for. So akusiza ukuthi uphile uze ufe ungazange uliphile iphupho lakho, uphile iphupho labanye abantu. Ngakho ke nje ngithi wonke umuntu onephupho afisa ukuthi alifeze empilweni akalenze. Ingakho ke nami ngithi ngiyacabanga ukuthi bangakanani abantu who wanted to discourage me ukuthi ngibe nalolu hlobo lomndeni, kodwa namhlanje nginawo lo mndeni.